kanjani kodwa insizwa kufanele ihlale iwumuntu othobekile phambi kwabantu ibe umuntu ozaziyo ekwaziyo futhi kube lula futhi kumuntu wesilisa ukubona ukuthi uyabona ke manje lokhu sekudlalwa ngami la okusho ukuthi kangiphume kukho ngoba akuzukungisiza noma lokhu sekudlalwa ngami sengenziwa ngathi mina kangiyena umuntu bese ke ikwazi ukuthi iphumele obala ngemizwa yayo ngoba bakhona abantu ngesinye isikhathi abaganga ngomuntu bengaqondile ukuganga ngomuntu bengaboni ukuthi baganga ngaye manje ke la ekukhulisweni komfana umfana usuke ecijwa nje nasekuhlakanipheni kukodwa ungamangala sotoba ukuthi umlabalaba nje lo dlalo abafana uyazi ukuthi lo mdlalo loyo ustimulator ingqondo noma uqinisa ingqondo yensizwa kangakanani ukuthi umuntu akhule ekwazi ukucabanga amaqhinga amaningi okwehlula isimo ngaphandle kokuthi azabulala umuntu ngaphandle kokuthi aze abe mubi kwabanye abantu kodwa nje suke izinto eziningi esizenzayo ngisho ukuphemba umlilo sotoba abantu bangakuthatha kancane khona izinsizwe engeke zikubasela umlilo ilanga libalele kodwa thina sifundisa izinsizwa ukukwazi ukubasa umlilo izulu lina ngoba akufanele la ekhaya kugodola umama ugodole ingane siyazi ukuthi khona amahitha khona ugesi kodwa nalobu buchule obekade kuphila ngayo iAfrika zingekho zonke lamahitha engekho ama air conditioner ungekho ugesi ufanele ukuthi abantu bekwazi lokho bese beyiqhubekela nokunye benzela ukuthi uma eficwa isimo esithile akwazi ukuba nama options noma akwazi ukuba nezinye izinto angakwazi ukuzenza ngaphandle kokwethembela entweni eyodwa sizoqinisa imiqondo yezinsizwa sizokhumbuza amadoda ukuthi konje amadoda asakhumbula yini ukuthi ayini abaluleke ngani sesibone kaningi sotoba izinsizwa ibulala abantu besifazane abulala ingane ahlangane naye neminyaka ewu22 ahlangane nomuntu wesifazane eneminyaka ewu22 athandana naye iminyaka emibili ambulale lo 22 years wonke abazali bekhulisa lengane kushuthi ayikho into ade beyenza wena ubona ukuthi nje into lene yokuthi ungayihlaba noma nini wenza umsebenzi ngayo uyabona so ke sizoqeda zonke lezo zinto into kwaZulu sotobo kwaZulu umuntu wesifazane uyigugu kwaZulu umuntu wesifazane uyinto enkulu yokugcina indoda engaba nayo kuzo zonke izinto ezinhle ngoba nawe sotobe nami siphuma kumuntu wesifazane singayiphikisa kanjani leyo nto le uma ngabe ufuna ukwakha umuzi hayi indlu udinga umuntu wesifazane uma ngabe unendlu enkulu enamakabela u38 engekho umuntu wesifazane indlu leyo akuwona umuzi loyo ngobuzwa nje kuthiwa ngamakhosi kazi ngamakhosi amakhulu angaphezulu kwamakhosi ngoba ngisho inkosi uNdlunkulu uyena umuntu omkhulu esihlale thina sibheke kuyo ukuthi inkosi yethu njobe inhle kanjena yenziwa uNdlunkulu manje ke akufanele sikushintshe ngenxa yezimo nokonakala kwezwe bese sikushintsha senza ngathi ngokonakala nje komuntu oyedwa ngoba baningi abantu abaphilayo ngokonakala nje komuntu oyedwa bese sithi abantu besifazane ngabasebona abantu ngabaseyona into ebalulekile yebo zikhona igigaba la khona othola khona abantu besifazane beganga ngamadoda esifisa nokuthi uhulumeni leyo ndaba ayibheke ngoba baningi abantu besilisa abahlukumezekile kakhulu ngaphezulu kwabantu besifazane sizoqinisa ngisho izinsizwa ukuthi zikwazi ukubona ukuthi lo muntu wesifazane uyangichaphaza angiphume kuyena ngingaze ngihluthukelwe inhliziyo ngenza okungafanele uchungechunge luyaqhubeka lokucija abafana basebancane ukuthi mabakhule bazazi ukuthi bangobani bafundiswe nazo zonke izinto yazi yangihlekisa makumenshula ngisho nayo ukubasa umlilo ukuthi khona isizokwazi ukubasa umlilo yazi ngempela ngicabanga ukuthi yazi ungamangala sotoba bakhona abantu abangakwazi ukubasa umlilo angithi ukubasa umlilo lokhu kufuna ukuthi ube nesineke ufuna isineke kuyasicela isineke kuwe ngoba kufanele uqale ngeinsaba ezincane bese wokhela zona bese kulandelisa ngokhuni bese uvuthela kuze kokhele kukhulu olukhulu luze livuthe leyo nto ikufundisa isineke lokho kubizwa ngokuthi patience okwenza ukuthi namhla uneyinkinga empilweni ukwazi ukukhumbula ukuthi konje ezinye izinto ayisheshi ngendlela mina engithanda ngayo okusho ukuthi kufanele ngilokhu ngizamile kusizofundisa izinsizwa ukusebenza sizofundisa izinsizwa ukutshala sifundisa izinsizwa ukuthi kubaluleke ngani njengengane yomfana ukuthi ukwazi ukutshala into uyitshale bese uyilinda uyibuka imila ikhula phambi kwakhe uhlanga lombila luze lukhipha isikhwebu lwatshalwa uwe ulokhu lunakekela for 3 months leyo nto ifundisa isineke einsizweni okwenza ukuthi noma ethandane nentombi eyibona ukuthi ayifani nezinye izintombi ayibona kodwa athi ngoba leni sithandwe yimi izokwakhiwa yimi ngiyenze ibe yilento engiyifunayo ngoba asifuni abantu abazohambe bethatha izingane zabantu la bese belindele ukuthi zibe ngo perfect noma zibe ngcwele kungabi ngisho nelincane iphutha ukhumbule mawuthandwa intombi uyinsizwa intombi kuthanda ineminyaka yakubo yazo kwakubo
kungumsebenzi wakho njengensizwa ukuyifundisa ukuthi uyiwa kanjani phambili wena ufunani kuyo ulindeleni kuyo ekini kunjani ingakho insizwa mayikhuluma nentombi kufanele ziwaqhakambise kakhulu amakhaya kubo ngoba intombi mayihloniphe lokho amathuba ukuthi ikwenzele izinto ezingalungile amancane kakhulu kodwa intombi mawuyintshontshe kumngani wakho ngobukhazikhazi kukhona nobukhazikhazi obungapheki kobakho njengamanje uchungechunge njengoba luqhubeka ke la mfokandaba cishe ke sesingalindela mhlawumbe ukuthi abantu abazama ukuthi ke baxhumane nawe mhlawumbe ke konke lokhu kwenzeka kuphi singabe sikwanongoma singala eThekwini sikuphi la sikhona khona abantu abazothi mabekuthinta nabanye abasafisa ukuthi izingane zabo zibe ingxenye mhlawumbe sikuphi la sikhona khona silandela abantu Sotobe silandela abantu uma besha abantu ukuthi cha thina singapha siyacela nathi uzosenzisa njengasemlazi nje sengizwile ukuthi abaningi lapha eThekwini bayafisa nabo ukuthi sizokhuluma nezingane zabo lapha eMlazi ngingakhuleka kakhulu futhi ngiyomemezela kuwo lo msakazo ukuthi sizobe sikuphi siyocela nabaholi nosomabhizinisi beselekelele ngoba isizwe njengoba ngikhona nje Sotobe ngingaka mina kubona abazali bami kuphela abangenza ngaba nje nabo somabhizinisi siyabacela ukuthi njengoba nabo bengosomabhizinisi nje benemali abavela akubona ukuhlakanipha kwabo kuphela okwabenza baze baba nale mali abanayo ngakho ke siyakhuleka nakuba ukuthi cha kulabo abangaba nezifiso zokwelekelela siyacela beselekelele kulabo ababona kukuhle lokhu siyacela beselekelele namakhosi futhi amakhosi eindaweni zabo aphethe abantu abangawahloniphi abangawazi nokuthi ayini abachazeliwe abantu induna kwezinye indawo induna ziyenza imisebenzi yazo zokuchazela abantu ngobukhosi nokuthi kungani kufanele sibuhloniphe ubukhosi awukwazi ukuthole ngisho umuntu oyikholwa engabuhloniphi ubukhosi bese uyamangala ukuthi ukhonza muphi uNkulunkulu ngoba amakhosi yithunywa ikaNkulunkulu noma ngabe iyazi noma ngaba yazi kodwa inkosi isithunywa sikaNkulunkulu kubalekile ukuthi uma uyinsizwa umazisa uNkulunkulu uwazisa amakhosi bese kuthi ke la kwaNongoma ngoSeptember makuvalwa izikole izobe ikhona icamp ezobe ikhona isizathu sokuthi izingane ngiyisondeze kwaNongoma ingoba mina ngifuyile ulula izingane ukuyikhombisa yonke lento engikhuluma ngayo ngoba ngiyakwazi ukubamba inkomo esibayeni ngiyihlabela izingane bese ngiyifundisa ukuthi insonyama lena ikhishwa kanjena isifuba siya kuphi umkhono uyakuphi umlenze uyakuphi inhloko iyakuphi kubaluleke ngani ukuthi inkotha yenziwe kanjena isixhanti senziwe kanje ilezi izinto ezibalulekile ezizosiza bona labafana obafica benza imisebenzi emalokishini bengaqondi ukuthi kubaluleke ngani ukuthi beyihloniphe lento abasuke beyenza noma kwenza umsebenzi ekhaya ufica izinsizwa lezi engabangani bethu ziza namaredo nezimoto ezinamaredo akhala kakhulu kwenza umsebenzi ekhaya umuntu uzoyimela ngaphandle ngoba nje sengishawa isikhathi la ngiyacela nje uvele ubophe inombolo zakho yes no ngiyathokoza ngicela insizwa ilandele ipage Nkosikhona phakela umthakathi wandaba Nkosikhona uno ayababili inamba yami yocingo ithi 082 864 3449 naku Twitter ngikhona naku TikTok ngikhona naku Instagram ngikhona sizohlezi sivela Sotobe ngithokoza kakhulu ngethuba nakubaphathi bakho siyabonga kakhulu